Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela-ke singene kwividiyo namuhla. Udaba olusematheni kulezi nsuku engicabanga ukuthi sekuliqalile iviki lize liyaphela manje udaba lika-Floyd. Kodwa-ke noMbalula naye uthe akangasali, wayesethola ithuba-ke naye lokuthi asitshele ngoJacob Zuma. Kukhona-ke izinto esingeke sizibalekele. uMbalula ukhulele phansi kaJacob Zuma ngoba ukhulele lapha ku-ANC. So kunezinto azaziyo ngoJacob Zuma. Kunevidiyo kuMbalula yakhe ayishilo, sizoyicaphuna le video. Le video kunento ezimbili, ineqiniso kuyo, inepropaganda kuyo. Into engizoyenza ngizoyicaphuna le video, ngikuhlukanisele kuyiqiniso, ngikuhlukanisele kuyipropaganda. Ngicabanga ukuthi masenze njalo ngizobe ngenza ubulungiswa ngoba noma ubani ufisa ukuthi naye aphawule ngalolu daba lika-Floyd, futhi-ke ithuba elihle lokuthi bekwazi ukum-attack. So-ke asizocaphuna-ke leyo video leyo siyibheke lona lolu daba. Kuthiwa i-revolutionary xa kabizwa apha inkunzi malanga ehamba yonke indawo kuthiwa nguPhopho. Ya kuthiwa nguPhopho, hayi idabi ulibambile. Emadoda, umuntu okhokele le country for more than 20 years. Yathi Youth League isithi umhlaba ezandleni zabantu eDurban wababiza ku-DC. Bathi economic freedom, bathi i-Reserve Bank must be nationalized, wababiza ku-DC. Wacreata i-charges zobagxotha kwi-ANC. Wathi no, they broke the policy because they fought i-BDP. I-BDP is the longest ally of the ANC. Dimbone namhlanje ukuthi no man, lo muntu betha ngepattern eyi-1. Waxoka ngala policy ebeyidefine ye-ANC engekhoyo. Andali BDP is a political party but azange yaba yi-ally ye-ANC eBotswana. Waqala waxoka pha, wajustify ukugxotha i-Youth League. Njengoba ngithe lolu daba likhulunywa uMbalula la liney'gaba ezimbili, lineqiniso, linepropaganda. Ngicabanga ukuthi sizoqala kulokho kuyiqiniso bese sigcina kuyipropaganda. Uthi uMbalula lama esitshela uthi lo baba lo ngoba ukhuluma ngoZuma, nje bethi bambiza ngoPhopho wenza ngamabomu. Angithi umuntu obizwa ngoPhapha uPope wamaRoma, so wenza ngamabomu. Njengoba uZuma bonke abantu bembiza ngobaba nje, ngaphela ubaba noPhapha into eyodwa. Wena Italian uPhapha, ngesiZulu ubaba, isilungu father, yonke le nto le. So uthi uJacob Zuma ushaya ngephethini eyi-1, 1 phethini. Yazi uma ungabheka le letter elikhwe esithole ngabe EFF, inama-charges ayinqwaba lapha kaFloyd angayenzi sense. Kodwa uFloyd kuthiwa umiselwe indaba yokuya eMalawi. Iphethini iyodwa njengoba ubona, iphethini iyodwa. Ngicela ukukucaphunela nansi ivideo. Malema was in his hometown of Seshego when the announcement was made. He addressed about 500 people gathered outside his home. The reason I'm not shocked or disappointed is because what they are telling us now is what I've been expecting. And their newspaper reported that we are going to be expelled, and it became the reality. The newspapers are more informed than members of the ANC, than leaders of the ANC. Njengoba ngithi iphethini iyi-1 lesho uMbalula, mawubheka ivideo engiqeda ukucaphunela yona la, abezindaba babebhala iqiniso, be-informed ngayo yonke into eyenzakalayo. Kodwa uMalema yena as a-member ye-ANC beyangenalwazi. Nabantu abangabalandeli be-ANC bebengenalwazi ngoba i-ANC ayizange ba-inform ukuthi kulolu daba likaMalema olwenzakalayo kulokhu nalokhu nalokhu. Nalana-ke ukuze ngikukhombisa ukuthi iphethini iyafana, udaba lokuthi uFloyd uzohamba livezwe breakdown 4 weeks ago.
emveni kwalapho lazovezwa uMary Phardy waphinde wabuya ubreakdown wasitshela ukuthi uMzwanele Manyu bendlalela inkosi uFloyd uyalandela uMary Phardy wasitshela wathi khona okuzokwenzeka kwase kuyenzeka and yonke lento accurate icommon iyafana lento leyenzekalayo wachajwa ke uFloyd kwathiwa inkinga yakhe ukuya eMalawi i-charge sheet yakhishwa be-EFF ngoba phela ama members we-EFF asikhiphele i-charge sheet asinike sathi masibheka i-charge sheet inama cases esingawazi even ne-youth league ngesikhathi ixoshwa kwenzeka into efanayo abamaphepha ibona babe ne-information benamacala wabo kube nama-charges ababekwe wona lawo ma-charges lawo agcine sekuvela ukuthi ekugcineni kosuku lento eyishiwo amaphephandaba eyi-accurate same pattern so uma abe-EFF besazisa ukuthi uzohamba uFloyd Shivambu kufanele mzukwane sekwenzeka singathuki ngoba kukhomisa ngokusobala ukuthi lento yayenzeka ku-youth league ngesikhathi izoxoshwa ile yenzeka manje labantu ba-informed kwedlula wonke umuntu ngaleso sizathu iyona into enza ukuthi ngithi ipattern iyefana muyibheka nje kahle le pattern iyefana ngesikhathi kunje abantu bedidekile bonke si-expect ukuthi umkhonto wesizwe party uzokwazi ukungena ubatshela abantu ukuthi hayi bonakho kwenzakayo lokhu ngamanga lokhu yiqiniso nakho kwenzakalayo kodwa kunalokho umkhonto wesizwe party bakhetha ukuzithulela nje bathula kodwa siyayibona lento lobi yakhula pattern eyodwa le eyenzeka lapha so uma ngase kuthiwa uFloyd ngoba yena uthi angeke resign kodwa mangathi ushintsha umqondo wakhe useya resign noma uFloyd usexotshiwe kumkhonto wesizwe phatha akaseyona imember angeke kusithuse ngoba sake sakubona kwenza ngaphambilini asingene edabeni lesibili ngoba ngitshela lolu daba elishomba lula line propaganda uJulius Malema akaxoshelwa ukuthi ufuna umhlaba akaxoshelwa ukuthi abanationalize i-reserve bank nayo yonke lento cha abaxoshelwanga lokho ufuna sikulungise lokho ngoba kuzoba sengathi babexoshelwa lokho umbalulu usethola ithuba lokuthi akhulume kabi ngoZuma angifuni mina ukudefend uZuma futhi angimdefend uZuma kodwa noma ubani ngisho uRamaphosa akufanelanga simsukele sithi wenza into engayenzanga nansi video Malema was fired for economic freedom. Not true. It's a lie. It's a lie. That must be clarified. He was fired for ill discipline. He was fired for contravening the constitution of the ANC and the Youth League. He wanted to create a Youth League to be a cult organization that belongs to him like the EFF. Then the EFF there, no matter how educated you are, you can't even speak. Educated doctors, they run around with water everywhere. Now here in the ANC, you are allowed to bring your views. That is the ANC, it's not a cult organization. That's why everyone who wants to behave like cult, we expel them in the ANC. When they try to form their own organization, people move away from them. Uyabona into engiyithanda ngale video engiqeda kuyicaphuna ikhulunywa imember ye-ANC uthi uyasho akusi video yamanje uyasho uthi akulona iqiniso ukuthi uMalema waxoshelwa economic freedom akulona iqiniso waxoshelwa i-ill discipline waphula neconstitution ye-ANC ngina ivideo la khona President Cyril Ramaphosa efunda amacala abawenzile esho ukuthi baphule muphi umthetho ngokwe constitution ye-ANC so iqiniso ufuna silehlukanise ukuthi yebo uZuma ipattern enza ngayo izinto iyodwa lento ayenza kuFloyd la yenza ku-Youth League siyakuvuma lokho kodwa labe Youth League waye ill discipline uMalema nabamsupportayo okubalwa kuyo Osindiswa Magaqa kanye naye uFloyd so asikulungise lokukhuluma okushiwo umbalule ngakho ngithe le nkulumo le inezinto ezimbili ineqiniso ine propaganda. I propaganda ke lesiphushwa
ufikile embalula. Into enhle ngihlangane nale video le ngalokhuzane ka Colin Malatsi. Wafike wayicacisa kahle no akulona iqiniso ukuthi uMalema uxoshela economic freedom, uxoshele ill discipline. Angiphinde ngimcaphune futhi. Malema was fired for economic freedom. Not true. It's a lie. It's a lie. That must be clarified. He was fired for ill discipline. Anocom suspended us for 5 years. Me 5 years, Floyd 3 years, Magata 1 year. When we did an appeal, mine changed from 5 years suspension to expulsion. Cyril changed it to expulsion. Anocom didn't expel me. I was expelled by Cyril. Nansi into interesting ngalolu daba. UCIC ngokwakhe uzikhulumela yena akakhulunyelwa umunye umuntu. Uthi yena waxoshwa uCyril. Cyril wabaxosha babe suspendiwe mabe appeal case uCyril wabaxosha. uCyril wabaxosha. Usho president wethu Cyril wabaxosha. Ingakho ngithe lolu daba linegaba ezimbili. Lineqiniso line propaganda. Iqiniso ukuthi phethini nokwenzeka kwezinto iyefana. Nalento yenzeka ngayo information iyefana. Kodwa lokuthi oMalema abaxoshelwane akulona iqiniso. Okwesibili okuyena umuntu owaxoshwa oMalema usemshilo uMalema ukuthi ngubani. So angifuni sisukela uZuma la kungafanele simsukele khona. Kodwa uZuma ufuna sikhulume iqiniso ngayo sithi uZuma iphethini yakhe i1. Le into eyenzeka manje mawufuna ukuyiunderstanda buke ANC ufuna umlando wokuxoshwa kweYouth League uzoyibona into eyenzeka kuFloyd noma yini ezokwenzeka kuFloyd noma ngathiwa namhlanje uxoshwe kumkhonto esizophatha kaseyona imember kuyofuna kungasithusi vele uJacob Zuma nje nabathi ke uyakuyuza uma eseqedile ukukuyuza bese yakulaxaza ngiyabakholwa manje ngiyabakholwa. Uthe umnikazi we-MK Party ku-Mary Party wathi ubusisiwe Mkhwebane uzohamba uyabasiza nje ukuthi bathola amamnamba lapha eMpumalanga kodwa uzohamba. Njengoba sekukhuluma yena njengomnikazi we-party njengopresident uyena president phela ngoba usitshela izinto ezi-accurate. Uyonke into ubuyabe i-communication desk sizizwa ngayo izinto bese ziyenzeka. Mhlamulo uthule nje akaza sho lutho. So lokho nje ukubeka ngokusobala ukuthi uzohamba nawe ubusesiwe Mkhwebane. It's only a matter of time. Mhlambe basacinga ukuthi liphi iphutha abazothi ulenzile. Olunye udaba ebengifisa sike sikhulume ngalo lelo limenyezelo President Cyril Ramaphosa ukuthi ufuna kube khona i-national dialogue. Izolo ngizweke ngithe mangifunda ngathola ukuthi ugovernment wethu plan ukuspenda 700 million uku-organize the national dialogue. 700 million. Mangikhumbula kahle iSouth Africa kuthiwa ayinamali ukuze bekwazi ukuqhubeka babe nemali bakhuphula ifuel levy bacindezela athi nokuthi sikhushule upetrol kuzokhuphuka ukudla yonke into kodwa bazokwazi ukuspenda 700 million. Lolu daba ngiyafisa sike silikhulume ngokujula. Khona omunye uprofessor ngemzwile ekhuluma ngakho ukuthi kungenzeka libe khona into futhi esingase zenzeke yini seyidlulile national dialogue yini engase yenzeke. Kodwa ke ngiyanqena ukulenza ngicela ukuzwa ngathi singalenza nalolo daba sikhave le ndaba ye-national dialogue ukuthi ukuze nje bakhulunywa ngayo namhlanje yaqala menyezelo former president Thabo Mbeki wayekuphi wathini iyini nale national dialogue. Ngicela ukuzwa ngawo ukuthi silimise kanjani lo daba ngabe sisikhave ivile ezochaza kabanzi noma senze noma siliyeke nje nobona sekukhulunywa ngale indaba yenu uma sesifikile leso sikhathi. Ngicela ukuzwa ngawe la ku comment section. Ngakujabulela ukuza ukuphawula kwakho. Kodwa ngale kwalokho mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngiyabonga.